Hey baba, hey. Madala boy, vuka ndoda. Hey. Isikhathi samaphopa isiphelile manje. Isikhathi sesigele. Vuka baba. 5 minutes ya. Wena sana uyislap tiger kabi wena yazi. Siphelile isikhathi sama game manje. Angithi kusema game ini la. Vuka. 5 up. Awunazi lezi zinto. Seku right. Uzizwa njani namhlanje kuseni? Amanzi kancane. Akuzolunga mathembeke la mqamela. Ungakhathazeki ma. Namhlanje nje ngizolenza plan. Usho kanjani? Ungakhathazeki. Nathi. Why that silly smile? Izinto seziqala ukuhlangana. Uzobamba. Okay. Uthi namhlanje bangithumela umlayeza ke ma. Bathi lento lesiready. Hey, angikholelwa kulezi zinto mina yazi. Na ungaqali nathi ube excited. Angibathembi labantu laba. Hayi, Kodwa nje iyacacisa ukuthi Yacaca manguthi le pass sel ready. after 100 years. Uyazi nathi newari ngawe. Ukuthi ungathole enye disappointment. Uyakhumbula kwenzeka ngawe last year? Hayi. Angiyakuzwa ma. Alright. Hayi ngizoba right mntana, ngizoba right. Ngizogeza ke manje bese ke ngiyale khona le ngiyobabona labantu. Ngizothi mase ngibuya ke bese ngidlula lapha ngilanda amapilisi wakho. Uzoba right ngempela. Hayi ngizoba right. Ngiyabonga ngihambe kahle. Udle ma before uphuza amapilisi. Ngizoyenza njalo. Alright. Nathi. Bheka manje, womustela ukuthi singashaya ikhwele endlini kodwa manje uyishaya. Hayi wena madala boy, kanti wani Grootman la endlini? Le ntona zakuthela ngalamanzi. Oh. Nathi. Wangisayidinga le mali for the school trip next week nemali yama textbook. Ya ngiyafrustana boy. Mara yazi, one thing at a time angithi uyazi. Wena gawulu yesigela. Mina ngizohlanganisa zonke izinto. Grootman seli grand boy ungawali. Zonke izinto zohamba mnandi. Hayi, singizibongela. Oh, IT. Yeah. Okay. Nofathela lokuqala. Join iqueue naye la. Khona la mkhulu. Okay, ngiyabonga. Hey, oba KG. Nathi nice. Ikrele bona. Awuyazi mina boy. Nathi nice. Yeah. Twice as nice. Yeah. Alimnandi boy. Otherwise ushunani la. Hayi ntwana le nightmare yale ndawo ngithi uyacaba boy. Mara ungasabi ngizolanda ipassport yabona. Phela epassport besiya apply. Ziyakhipha ntwana zoshaya ama international trip boy. Ama international boy. Yes, ukuthi kumnandi lapha yana. Kakhulu boy. Labantu kunini babuza ngawo ama-agents athi lo muntu osimgcina ku-matric yabona. Kwenzakalani ngawe kanti? Amara ungasabi ntwana nami ngimatasatasa yabona isigela. Ispani ama-international trees boy phela ebhasa besiyapplayela ziyakhipha la ziyakhipha uyophila kamnandi ungaphela umoya ntwana yami ungaphela umoya uzoba grand ntwana sure boy sisibone
Sibambe ngekholi intwana yami. Thank you. Yeah. Manje unozothuna nini? Mfethu. Ngizolanda i-ID yami Joe. It's finally here baba. For real? Yeah. Kunilindile ID ke. Yazi since mfethu saplayile amabhazari lawa ya. Yeah. Mara no ikhona mfethu at least hayi deadline ya December mfana nginayo sila. Ntwana mali must do best, ntwana must do best. Phela wena boy genius esigilo sakhumbula usivithiza every day boy. Bayizisa. Ntwana yazi lento le. Lento yenzakala la. I-productivity ali country fana ilo ntwana. Yini ngalabantu bangaspampeka lesistere? Babheda. Liyacheda or lenzani? So yenzani? Hayi ngiyimeli nalento le boy. Mina mfethu sengime 2 years la up and down. Khana and reg. Fana into eyi-1 a simple ID baba. Ngathi ngisiphi? Yes. Ngizothini? Ntwana mina nginayo 2 years ntwana. Yahlala. Yalingena le oleshi. Angeke. Uthi ngilingene boy. Ngeke. Man. Sharp man. Ufuna passport. Sister, kwenzekani kodwa Kwenzekala ngani wena? Ngicela uhlala phansi and wait for your turn. Ungazunginyanyisa, ungazungijwayela kabi wena. Hawu. So kumele kuze wena lana semele mina ngiqhaqhazele ngekelele lento engiyenzayo. Angithi usikekini wathi uze home affairs. So why can't you be patient and wait? sisi akusindaba ukuthi angikho patient ukuthi nje kudala silindile beyikhu ngakanani la. Ubona ngathi ngenzani? Ubona ngihlobisile la ngathi ngiplompot. Angikalife necomputer wena sowuzala kimi. Oqala yini nje kulethela ekseni? Ulela ungababanga. Ngazokhiphela ngizonginyanyisa wena ngicela usuke la. Hawu. Ngicela umsebenzi wawo. Unenkingeni la. Hayi baba. Ngiunderstand. Inji inetwork. Wena mfana. Ungazoganga welelane. Just go sikhona bona semini bazosihlahlela amehlo la so early in the morning. Sesikhara mutshitso mukana. Suka la sola uhlala phansi. Zonginyanyisa ekseni. Ntwana labantu labo. Slow system, slow bantu. Enhleke bakutshela for the past years labantu. Same story malume. Hayi system is offline, system is offline. Nyistim. Bese kuba le system really business wena ngamaziko. Hayi Hola. Suka la labantu laba bayabheda laba bala msangasi. Nesana. Ngizobheka, okay? Leli thamali. Hey. No boy. My ID? boy. So mnandi boy. Sengandiza boy. Sengithi malume. international. Yewena. Ntwana, hlanganisa into zakho boy. Hlanganisa into zakho. Zokulingana nabalungu labo. Usho kanje boy. Yeah, more plan bathe ukuthi intwana yami phela. Sure. Guys, thank you boy. Nawe. Nakho. Come meet my boss, mommy. Come here. Show particular. Beda bijambe. Ay. Next. Umuntu nje akafika ekhawunteni yakho angazange akubulise. Awungitshele kini abakufundisanga ukuthi mawufika endaweni kuyabuliswa. Sorry sister. Kunjani sister? Kunjani? Bongifaka imbiza masongibuza uthi njani. What is that? Le into bengiyisebenzisa sister for the past 2 years. Angibuzanga ukuthi ubuyenzani ngithe yini. Number 2, uphethe i-reference number kodwa akayikhiphi uzokukhiphela i-birth certificate. Hayi i-birth certificate yami le ngisebenzisa yona sister as i-reference. Ukayibona into enjani? Yo abantu bangaxaka shame. Yo, ngifuni next. Angifuni next. Yezwa. Yo, into engale.
Yabona mina ngisaprinta lamaphepha sis kodwa ngiyashayisa manje. Thina sesishayisile manje siya. Niyashayisa? Yo, Uma nje manje. Shayile. angisahaleli kwewadimi engishayisayo. Yo, ngajabula kabi. Eitha. Sharp. No man, yazi ukuthini? Ngicela simlinde ne uzoza zokumeda. Hawu. Uphethe SMS? Sure, man. Ukuyele nje fresh, man, ngiyongangincede umshekele yona. Ngoba sister kunilivaya. Okay. And yiyo yazi. Sure. I-first time yakho uza la? First time. Man ngiyaza. Hey, Mabonge. Ngithola vandag le SMS. Mabonge. Yeah? Yes. Come on, help this guy. Uphethe SMS. That's the problem with the youngsters of today. You guys can't just wait for your turn. Manje sofuna sonke sifuna nale ID yakho. Nina abanye nifuna ini? Niwatholile ama SMS, ama reference now. Mara sister sengizela for 2 years. Ukwazile ukulinda for 2 years. Kodwa nje uhlulwa ukulinda ama few minutes nyana. Sister ayikho kanjani. Kanjani? Ethi ngibonisa nje i-SMS le ngitholile. Uyitholile SMS? Yeah. Une reference? Nje waye ungangitshela unyekele ngengale nyoguduzana nama box. Kanti lama computer ethu cabanga ukuthi awani? Educated fool. Wona islime esilimele wena. Islim uyibhara. 200. Namara ngizoyibona kanjani le phone yakhe sinathini negama layo? Phone ene infrared. Ngitshele ukuthi thini reference number yakho. Angikuzwa khulumela phezulu. T1998. Qala kahle. T T1998. Job. Sebenza kanzima bhuti yezwa ngitshele. Yabona ama system akabe offline. Injani yakhe system le yami slow kanjani? Nami it's very slow. And like ivayile man, yazi. Into seyenzeka for 2 years. And ngicabanga le system izocrasha manje. Once aba offline. Eitha bafethu, the system it's offline, ne, so you decide ukuthi niyahlala or niyavaya na. Asazi ukuthi izobuya nini. Inkinga seyilakithi. Sekuvele nje enhle iservice yala kule home affairs le yabhede enhle. But again, system iyavaya sometimes, so. And everybody understands or harina power over that. Angazi mina bafethu. Since that day ngiyabona mfethu hayi ngiyabhayiziseka vivish. No problem gore mo office mo ra tshwere lehlanya man. Sibongile. Hey Mabonge wahlanya man, and sometimes you rude at sometimes. Izobuya nini nambo buzana uTelkom ukuthi ubuya nini. Wena wenzani wena? Nothi wenzani ucothi kanyobo la. Sister ngithi ufuna ukubona ukwenzakala. Njalo mangiza la system offline. Ubonani awuzwanga bathi isystem offline. Senze njani thina sisebenza ngogesi offline? Hamba phela la aborwa landela laba abanye. Uzoyilinda? Linda ke lindiwe. Kulinto ekuphethe wena. Cwayi. Ntwana sharp ke breadwinner nyana go jarding ke ntwana ya o rata dinqosi tsa go bona ke ntwana ya o rata skela. Hey man, na ipatlela fela ID or nje a lokise dintho tsa di vai sharp wa bona. Ara ke a utlwela ra ntwana gore ke itsa ke sheba ke a utlwa pain e le montwaneng ela wa bona. Chavas. Uyabona ukuthi isikhathi sisambe kanjani?
and into engiyithandayo ukuthi akusenamuntu la ya mara what if i-system yethu ayibuyi back online kusho ukuthi thina kumele sikhempe la sesingama-security la sesigadana namafenisha jo mara nawe uyazi ukuthi ama-afternoons ethu awabi busy at all why singathi tri kancane sibambe amathunyana sobe sibuye ngakujabulela lokho mabongi mara asithi ukuphushanyana sisipana wena bese ngimangele trusted uyathanda ukuzenza ongcono Mr Home Affairs hawu bese ngimangele nje vele kumele sihlale manje Mkhulu ujikisa labo bantu ukuthi ubatshele ukuthi i-system yethu i-off please i-off i-system please jab labantu abafuna ukuphela singaze sihlale mkhulu nje abajikisa ngesikhona sohlala And then wena uhamba nini uhlalelela Mina mkhulu zohamba masekuvalwa la. Unless I'm wrong kodwa akusisikhathi sokuvala lesi. Habe sesitshela wena ukuthi sivala nini sivula nini Mkhulu engalibhaliwe lapha ewindweni ngasemnyango ukuthi vula ngo-8 till ngo-5. ungazozenza uhleba ngamangezi Grootman. The system is back. What's that, Grootman? Yeah, ne, say sharp. You can check that. All right, Grootman. So ngakugada yini lezi? You can check that. Uthole SMS? Yeah, ngithole. Ngicela reference number ke. Hayla. Ngibizele yona. It's a T 1998. Kuthi abantu are you sure ukuthi i-ID yakho uyi-applyele because I can't see it in our system. Mina grand bengiyedanye collect ID yami yabo. After 2 years ngangisendela ne-SMS but still ayikho kwi-system. Relax but Ngiyabhayiziseka vivi. Mara ma sister ngizorelaxa kanjani after 2 years? Nje manje ngifuna nento eyi-1 i-ID. lalela, do you want your ID or not? Obvious ngiyayifuna i-ID angithi into engezi. Then shut up. You abantu bangaxaka shame. Bakhohlwa ukuthi nathi sinenkinga zethu sifana nabo. Ungilinde. Ngicheke kwi-system. And again ngicela ukutshela i-system yethu is slow. Our system is very slow sham. Kanjalo vele abantu abangawazi umsebenzi. Ngicela ne, ngicela ungangiqineli mina. Ngisho next sister. Intonyana nje encane engayifunda esikolweni. Manje ubona ukuthi wena uzozenza uthishera wami uwena. Yazi ngiyacabanga sister, enhle inkinga ngathi ayikho kule system, yazi? Ndikhathalele total. Ndazi nokuba ubani waphi. Ukuthi ucabangana kusindaba yami angizwe ukuthi inteni. Ngiyakuzwa sister. Mara yazi sister ya understand ukuthi like le ID le ngashintsha impilo yami. Ni family yami. Because mina ngathola le bazar abangithembise yona. Ngithengele umama wami medication. Ngibhadalele umntana sekhaya school fees, ne trip yakhe. I mean ngeke ngikhona ukuthi ngiprovide ifamily ngama piece job nyana 20 rand, 10 rand komakhelwane. Le ntsomi le oyixoxayo ucocela umuntu wrong. Shame. Ucocela umuntu wrong. Yo. Askis putu abantu. It's not in our system. Ngeke ngiyithathe lento le unless it comes with my ID.
I mean yinto eningibizele yona la. Bizwe yini? Kanti le-SMS le abangisendele yona le yasehomafezini. Then kuzomela ukhulume nalabo bantu abakusendele i-SMS, not me. Angidili ngama-SMS ngiphela khona la mina. Hey, siswama ngithi nangisebenza khona la. Manje ungayemuvi yofuna i-ID yami. Angangichitha omunye unyaka mina ngibambana nama-piece job. 20 rand, 10 rand, ngeke ngilume man. You can come back tomorrow. No, ngeke ngifike kusasa la. I mean, because I'm deadline in a few days. Hey, my guy. Listen here. I see you now, okay? We can resolve this problem. If didn't kabere handle le shapo, rabua le ntwanela shapo, ntwanela ne ka seretse so. Hayi Jabulo mfana lo gcwele idust. Yabona wena, uyangifuna uzongithola ugcwele idust wena. Ngizokubonisa idust ke namhlanje ngifuna i-ID yami. Yabona mawufuna i-ID yakho, kusomela ubuye kusasa. Shame. Umfana nje azolwela ukuthi i-system yethu offline. Ngeke ngize la mina kusasa wani my-ID ngiyifuna manje. Ha. Kanguba mina. Ha, ngiphosola umthetho mina. Hey, angiyona intsango mina ngibhenywa. Ha. Kuyangena lokho umfanyana okafika lapho kuzoganga lapha ngofisi kahulumeni. Ha, wahlangana nembila yithoti. Ngabe kunenkinga yini? No mkhulu akunankinga. Ikhona inkinga. Lo mfana lo uyantringa ziyarintinta. Ngizokubonisa lo muntu orintintayo namhlanje. Azohlanyela naye. Yezwa ngiyabona ubhekile ngathi lo uzodwelela la. Uningiza la for 2 years. Umane nithi system offline. Hey, I said calm down, okay? We'll fix this. Our system is offline. Ngizohamba kanjani ngakathola i-ID yami? Angithi bangisendele i-SMS bathi ngizolala. Mangifika la bangitshela ngama-system. Hey, listen here. You can't do that. You're only putting yourself into trouble. Trouble? Wena utshela mina nge-trouble wena. Mina ngihlele ekhaya lapha for 2 years. Mama megula lapha wena uzotshela mina nge-trouble. Mfana, umthetho wakho awuzwa ulaleli. Uyatshelwa ulaleli. Yini nga? But hey, mkhiphe. Hamba. Ngihamba kanjani? Hey, ngempuma la. Lo madala lo sekangikhipha ngamasimba abona manje ngidonsa ngamabhroko man. Angikavula amthwala ngambeka la. Wathi uyaqina washo ukuthi ayikhona uhlangane nendoda. Ha, ubani? Ngidla inyama mina ngamuthi. Ngambeka nje. Hayi ngiyabona ukuthi lo madala uyabheka. Ngathi manje lo madala lo uvovo ilesi stiri lisebenza la. Khipha lo muntu nyawupe boy lona. Alisitiri ngiyalitshela ungazongitshela wona sitiri ngibheke nyawupe wena. Madala lo uyangibamba yabona manje siyaphisa. Phuma uphele la. Angeke ngiphume la ngathi. Phuma namfana. Wathi uyaqina washo ukuthi ayikhona uhlangane nendoda. Ha, ubani? Hanga ngamqubula ngihamba naye. Ayomphonsa ngapha. Ngaphandle ngale ngathaka ngathi lo. Waphela ngayo. Sawubona mfana wami. Kanjani ma? Ngiyaphila ngabe njani? Ngiyaphila. Ngicela ungaphila Brown ma. Ishoda nge-5 bob. 50 cents. Oh bantu unathi umuntuza wami ayewenda kwenzakalani ukuthi ahlangabezane nenkinga ezingaka empilweni yakhe. Ngabe yikho kuphela okufunayo? Ngicela ungiphe ngalokho. Yini mfana wami? Lokho. Oh. Ngiyabonga. Sawubona mfana wami. Ngicela time. Eyane? M10 ma. Ha, yabona sengilapha phakathi vele hayi. Nami sengihlanganise nengadla yonke into. Wena manje ungasiplan la idini.
ukuthi mina vele ngiyangena bangigaya into yami ngiyaziphumela la. Uyazi ngihlalele hayi isikhathi sokushaya manje ngithi ayikhona hayi ndoda mahambi ekhaya. Ngiphakamisa amehlo hawo. Nangu lo mfana uyabuya futhi. Wena futhi. Wena umthetho wakuzwa kanjani? Angithi hamba la wena. Gcina sengibambana nalo madala lo na vele hayi yabona sengikhiphela yena engadla. Ngathukuthela kakhulu kunaqala. Ngamdumani ngiyamdumela yo. Wasidonsa isibhamu. Esingakanani isibhamu? Hosa. Inkunzi engeke isibhamu asidonsa umfana wakhe. Ngidlisa phansi laphayana engiyabona ukuthi le situation lena enhle kuyabheka. Hey, ngathi ngibheke sami manje ngifuna ukudonsa sami nami ngosho ukuthi ayikhona uyashesha umfana manje ayikhona. Manje ngiyasidonsa sami usengikhombela. Ngathula manje ngathi ayikhona okho. Base kunje angasangilemazi. Bona labantu laba yiba bangibizile ukuthi uzolanda la iding. So manje angiunderstand mase ngifika la namabhizi bayangidlalisela bayangiroundisa. Mhlawumbe yiyo enhle kunana le ngevele yangenza ukuthi manje yabona ngicina sengilahla umlilo. Alright, okay, mfana, okay. Wasibeka la. Asho ngathuka. Kanti samcabangela amathambo enqondo. Fona nawe. Mina ngisaselapha phakathi. Lapha nyabavuruvala lapha ngiphathela ama security. Ngiphathela nalama sister la ngidonsa le sister ngenwele lezi. Nelimhlola. Sithunyanyana fela mo home affairs. Bathu ka fela bathu. Uzamukwenza yabona uzame futhi lento yakho yazo. Hey sumo. Uthula lento zakho zamanga wona yazo. Look my guy. Yebaba. Ntwana nelishapa netyazama uyikhuza re man. Ntwana, hey, calm down ntwana. And kuyamona wrong understand. Please don't do this. Yebaba, ubani uzotshela mina ukuthi calm down, yeah? Yebaba. Kina no ntwana yanele man. Hey, ukare na le bipolar nyana man. Orufuna ukudubule wena, yeah? Listen. Hey, yebaba. Une colleague yami engisebenza nayo, uJabu siseyinkingeni sisemakhoneni ispresso uJabu uJabu sekaphendula kanje islap tiger sekayinto esoft ubona ubutabani unabo ngiyakutshela ngayisho ne Ozongitshela ukuthi ngenzeni wena ubani uzotshela mina ukuthi ngenzeni Ngisince vele bengihlohlile vele ukuthi phela manje kuzomela ukuthi kuzi minister la ilethe le ID yami Ngishebile ntwana ntwana He is a very good boy umntanami and a genius phezukwalo Yabona wena ngiyakutshela wena naye inwele zakho le hayi ngicabanga nokuphelela ihotmakana ukuthi manje ngilitshele ukuthi hey mfethu mangabe kwenzeka something ngiyafahlaka vele yabo since wele ngile situation le at least akhona ukunakekela uma olate hey mara leyana nayo voicemail yabheda le out le asiyele ekhoneni asiye mama amarafide since vele ngiqhubeka ke lapha yana ngivuruvala abantu Shesha yeba phansi ngivuruvala abantu la uyabo phansi manina man phansi unaphethe umchamo ngayishuka umchamo wani sisi mara manje ngicabangani ne mhlawumbe sekunama sniper umuntu kumele abe extra careful uyabona riding i-ID yakho sisi asiye ayifuna man phanisa wena man phanisa Sere yancandiwa biyanombarisako Eniyayithola lento la niyithola akusheshwe lapho man Bawre setshisa di-ID daso hayi man ekere kuyayisheba ntwane man hayi ntwane ilayiti man itsi yakhe moya ke maparuparu angithi nizoyithola ayifunwe umuntu la ngibheke khona ukuthi uzoqina beyindoda yes angare kuyayitshwara nkayibulaisa di-lunch bar murtu mara ke ra ayitshwerkeng ere ke bya diplomatic nyana ke gae maphodisa space nyana at least ba shape spane sa bona o kile wa bona kuyasebenzeka lapho yeba yewe abashekisa yeso ngizongichithela isikhathi wena yeso ngizongichithela isikhathi wena bazongena yeba ngizongichithela isikhathi baba yeso yona bheka no ID wena sawa baba hey ngizongichithela isikhathi wena yeso
Yabona nina. Mangibuya ngithole senitholile le ID. Siyazwana? Ngicishe ngafa yezwa and bengizomblame if ngiye ngafa. Bengizomblame and namanje ngeke ngiphinde ngimkhulumisa. Njengoba ke bese ngishilo ukuthi ayikhona. Bengisamdlela amathambeni ngqwana lo. Sigeleke qengane phela ungena ngesibhame anoveze kahulumeni. Manje ungibophe inyawo, ngibophe nezandla. Angisakwazi ukunyakaza. Kodwa ngakhumbula ukuthi ayikhona epenic button lapho. Kuyasebenzeka lapho. Ye baba. ID ay mere green book eloring man le mang wa ibatla. Yathola le-ID or kanjani? Hey bona, phela you can't survive without an ID nowadays. Ukasingwale ko matric ngidaso. Ibhekeni. Abatla job ke ntwa amathomelo re mba ibatla. Vula lapho ubheke man. Vula ubheke. Baba vula ubheke le-ID wena man. And now chorn ntwa yenze imole. I right. Akusheshe vula namakhabethe wena man. Phela ntwana intwana ibatlilo re bolaya yona. Fana spress panic button lapha. Cheka ziya. Ra di bona dintho mo spanning. Tse di baya blind. Hayi mara re boning no. Hayi khona. Nele mhlola. Kahlangana yena na sister. Baba. Mamelani laba mfowethu. Yabona mawufuna ukuthi sivaye la. Mina ngithole i-ID yami. Siyayibheka bhuti. Nibheke nithole. Ngeke ngiphinde ningibone. Susa imlenze yakhe ngikwazi ukudlula la. Anginyonywa ngobe ngiyakupanic button. Ngathi nganyakaza ngathi. Phela ngibe kwesikhulu isikole mina sob security. Ngathi labe ngiboshena babafana abanye ngazi iyo lezi zamani nani lamanje unyakaza nikhululeke lapho manje. Zamani siboteli lapha abanye akazi lutho. Ngiyakaza ngedwa manje. Nganyonyobele panic button ngathi. Ngeze ukuthi ayikhona ngitholele. Ubani upress le alarm? Ubani upress le alarm? Kwenzakalani la, Matala yini uyahlakanipha ne? Orufuna ngikugulela entshebe ngalesibhamu. Awumencane wena mfana. Woza ngapha Matala man, woza ngapha. Isibhamu lento ephethwe wena mfana. Matala uthule, hlala phansi Matala. Woza ngapha, phangisa Matala ungichithela isikhathi man. Asiye Matala man. Phangisa. Kodwa mfana yini ngawe? Hlala phansi Matala. Amakhanda phansi nina. Yabona Matala lento oyenzayo. Uyizame futhi ne? Sibone ukuthi kuzoyenzakalani. Amakhanda phansi nina. Yabona mina Matala. Yabona my hero Matala. All right. Yeah. Ayafa. Okay mfana. Yangizwa Matala. Uyabona okay mfana okay. Sathi mina, bekani phansi. Phansi nina. Hela. Uplomunye. Uplomunye man. She's in there. Benginabuthi. Bengithi ngibheka la. Lapho utholile khona lapho. Cha, bengisathi ngisayibheka kanti uyangibiza. Kade uthi. Awona ukuthi ngikhisela isikhathi wena. Woza ngapha. Listen here. I don't think your ID is here. We've been looking all over for it. You don't think? Asisikhathi sokucabanga lesi baba. Bheka lento uzuyithola unginikela la esandleni. Your ID is not here, it's not here. What must I do? Baba. Orufuna ukufona iboss yakho izelayo nizolanda i-ID, Izobheka ne-ID yami. Iboss yethu iminister asikhona ukumfonela. She's actually right.
Home Affairs Minister is the boss around here. Then call him, Baba. Minister, ngamangalela ngathi iminister umasaka unje, umasaka saka ofake ifake all star uthi sifonele iminister. Awunamba bani yena? Yeah. Fonelani yena ke mhlawumbe yena ngayenza into engcono. But we can't do that. Yeah, Baba, fonela lo muntu. That's not a good idea. Not a good idea. Hello, futhi ngicela ukukhuluma. Angithi ama-ministers vele siwafonele. Asinama rights ukwenza lokho. Hayi, suka ngithi sengikhulume nabasebenzi bakhe for over 2 years manje. Maybe it's time ukuthi ngikhulume naye lo big boss, eh? Amfonele la. Phone wena manje. Sayibona imihlohlo, siyayibona imihlolo out of nowhere nje umuntu efonana neminister. No. This is not a good idea. Yeah, Baba, fonela lo muntu wena. Fonela lo muntu wena. Thela isikhathi. Dan hleze lokukhekheleza la nina, ye? Mhlawumbe ngakhuluma nebhosi, because ngikhuluma nani isikhathi eside nina. Kodwa ayikho into eyenzakalayo la. Yebo baba. Yabona lapha phakathi sengikhuluma nenye ikhotmane efonini yabo. Manje nalo angiringa nalo likhuluma ngitshela istory esibandayo. Gcina ngiyalitshela ukuthi yazini. Mamela la. Ngiphethe istaff senu la. Ne? Ngona vele afaka uminister vele efonini enhle ngikhulume naye straight. Ya umtshela ukuthi ngiphethe istaff sakhe la ehostage, mangabe utshela ukuthi ngiyajoke. I hope you are aware that we don't take kindly to practical jokes. Yeah. Yazi ngifuna yenzeni? Aprinte i-ID yami entsha. Ayilethe yona la straight ezandleni zami. Sezwana? Ubani igama lakho ndintoni lengaka nje ID? Kungcono ngoba uyangizwa baba. Aprinte i-ID entsha angilethele yona la ezandleni zami. Ngoba yi-service engideservayo le as a South African. Sizokucebisa uba ungabenzi ubudengi. Hey. Ocabanga ukuthi sesikhathi sokudlala, eh? Isikhathi amapopa isiphelile laba, bangizobulala umuntu la mina. No, those are strong threats. I have to ask you to stop making threats. What's up? Wosa wena, mana ungichithela isikhathi wena. Hey, right. We don't have your ID. You don't have my ID. Uyibhekile baba. Vula nawe ubheke le ID wena. I checked all over for it. Yeah? You don't have it. Kuneningisa la ngishayana nama up and down, you don't have it namhlanje. Eh? Ngithumela ne-SMS but you don't have it. Cabanga ukuthi ngislima nina ne? Ngicabanga ukuthi ngislima. Anifunele le ID niyithole. Ngoba ngeke sihambe la. Ngeke sihambe la le ID singakayitholi. Siyazwana? Yazi ngithe uma ngithola i-call ngale case, I knew exactly ukuthi ngizofika ngenzeni. Hello, unathi khulumayo? Kodwa emva ukuthi ngikhulumisane nalentwana over the phone, I knew immediately. Chapati man, chapati! He's an amateur. Party! This young man is a bluff. I could take him out in 5 minutes. In, out. Case closed. Lalela, ukhuluma no Sergeant Leonard Sandeni. Angandaba ukuthi ubani wena. Anginaso futhi leso sikhathi salo umbhedo anymore. Where is my ID? Naku ke engizokuthembisa khona. The highest powers in the land bane interest kakhulu kule case yakho. Kuzofuneka unginike isikhashana ngizokwazi ngihlanganisele konke okufunayo. Hayi baba. So thathe 2 years. Ukusho ukuthi ke ngizodinga an hour ukuthi ngithole konke lokho okufunayo. In the meantime angeke senze mhlawumbe ukuthi ngikwazi ukuthi ngingene lapho phakathi. Ngoba kumele ngiqinisekise ukuthi ama hostage aphephile. Angithi ngiyakutshela ukuthi abantu ba grand. Wena thola le ID yami nje. Makunjalo ke angeke ukwazi ukuthi udedele one of the hostages and we can get off to a good start. Hey baba, enhle kusengikhathele lama games wenu lawa, yazi? If angithole ID yami. Unit 1, come in Unit 1. These are the kind of things that makes me want to wake up every day and do my job.
no one gets hurt. Yes, I'm holding. You want somebody? I wouldn't do anything if I were you. In fact, don't do anything. Politics and police work don't mix. Yeah, funeka nifumane uminister ngophanyazo. Yeah, funeka sifumane uminister ngoku. Andizokwazi ukuqhubeka ngalento ngingekamfumani uminister, fanele ndimxelele. It's time for action. So what do? Do we play political games or do I do my job? Uyabona i-issues ezifana nezi zidinga a special attention to detail. My job is to save those people. To save those hostages. There's no time to be playing political games. Endoda, mamela, xelela uminister ukuba le meko ingxamiselekile. Coffee. You want somebody? Some things are beyond our salaries. What is uzovuya ukuba ndilapha? I have a hostage situation. Anginasikhathi sokudlala your political games. This has nothing to do with politics. Tina, we have to be on top of our game. Uyabazi abantu bama-newspaper banjani, especially uma beba involved here. Then it's a free for all. Do we have eyes inside? No. I said coffee. This hostage situation was already volatile and dangerous. I-situation bese ibheda and bese kungena ukuthi ngizobuyela emuva la. So ukuthi vele once ngiqhubeka ngazo le ngqondo lezi. Voicemail. Thabo. Mamela Joe. Ulesimo ngoso manje angazi kuzoyenzakalani. Kodwa mfethu ngifuna ungenzele one thing. Cela unakekele olady nengcosi lapha endlini boy. I don't have time for your political games. Wena ufuna ukwenza izinto nje ngendlela yakho emnyama nje without even following a protocol. We have orders eziphuma phezulu ekumele sizilandele. We've been here for 2 hours. 2 hours. And at the end of the day, we want everyone to go home safe. Isikhathi sakho siphelile manje. Hello? Hello? Unit 1, come in. Come in, Unit 1. Awukwazi ukuthi ungene ngaphakathi ungazi baqhubekani phakathi. Akuna ne-intelligence ukuthi yena wena ufuna ungena phakathi. Kuphuma isibhamu lapha. And there were hostages screaming. Lo nto ayithethi into ungazi baqhubekani ngaphakathi. Hambotela, your political bosses. I'm moving in. Unit 1, come in. What's going to happen to us when that boy ends up dead in the evening news? This has nothing to do with politics. It's about a boy demanding his ID and being there for 2 years. We need to be careful about this. Unit 1, stand by. Yes, and umsebenzi wami wenza sure ukuthi you keep that job by the time you finish with this hostage situation. Hello? And that was just a warning. Usukuthini ukuthi bekuyi-warning? Lalela, I need a little more time here. Now 15 minutes. Otherwise it's gonna be too late. Kufuneka ngingene ngizokwenza sure ukuthi bonke abantu baphephile lapho phakathi. Lalela. Don't do anything stupid. Ngizoletha i-ID yakho. It is 15 minutes. 15 minutes? Manje ngasebenzisa manje ubuhlakani bami bophoyisa. Ngayiqaqa le ntambo engibophe ngalapha ezandleni ngayiqaqa ngayilahla le. Alapha enyaweni ngayiqaqa. Sengenzani manje? Ngosiza laba abanye manje boboshiwe. Mangithi laphana qhamukuyani lo mfana.
Matala. Hayi madoda, unjani lo mfana? Uzama ukwenzani Matala? Wena ngiyampeka ikhona kasiphethe ibhama kasiphakamisele isibhamu. Phone uyakhala wathi wayidumela ifoni yakhe. Ngabe sengiphe kwathi. Mthatha konke utshwala. Amuthi wavuma, amuthi wavuma. Mbonise Matala. Baba Matala. Mbonise Matala. Yebo nampa. Aba ungikwenza yena. Wenza manje. Yesizani madodeni. Thatha le ntambo ngamhlenga. Yazi uthi ayikhona usephendula ngosuzana kancane ngathi khona akafa kunandaba naye ngathi ngiphosa mina ngathi amphotsa phansi waquleka ngathi good Uzamkwenza athanda ungisokolisa wena Matala ne uzama nabona mangabe uyisojo fele empini hayi mina ngabona ukuthi ayikhona impilo kunandaba iyoze ekugcineni angilungise lento uzangapha Matala lala phansi Matala ingakho nje ngibona nje hey ingakho kuneme ndlela nginje yilento yabona nini uthula amadress wena phansi yabona nini abafethu maningabehave ngeke nihambe la siyazwana sure singcono mangizwe tshela lo Matala wenu lo tshela enhle Matala awungitshela Matala kuzomela kufe bani ukuze ngithole i-ID yami mina kuze kwenzakaleni Matala ukuze ngithole i-ID yami Matala ngitshele Matala man sothulile lapha ngathi bowuyinghevu Matala ngitshela ukuthi mina kuze kufe bani ukuze ngithole i-ID yami Matala uyangihlanyisa man yazi nale home affairs yenu le Matala niyangihlanyisa Matala man Units on standby. All units on standby. I'm going to give you a countdown from 10 all the way to 0. And... Uyayizwa lento Matala. Uyayizwa lento Matala. I-ID yami Matala. Yiyo le. Uyayizwa Matala. Yiyo Matala. Sekulungile Matala. Hallelujah Matala. Just stand down. Just stand down. Hello? Yes, Minister. I believe that you received a brief about the situation. Yes, sir. I'll deal with it. Make it go away. You know, this was so easy. With all my experience, if these guys had allowed me to do my job, we'd be out of here by now. My ID is here, man. Ifikile, man. Come on, man. Come on, man. Asambeni, Ozani, come on, man. Olanizwanga le helicopter, My ID is here, aziye, baba, aziye. Oza, sister, man. Oza, man. One to tell his cards, man. Asiye. Yeah, well, my ID is here, right? Okay, yazi ngizoyenza njani? Ngizovula umnyango lapha basement bese uyayilahlela ne? Angisani. I-hostage. Okay, singakwenza lokho. Ngena ekhoneni man. Hala phansi wena sister man. Phansi nina phansi. Phansi man. Ngena. Fohlala lapha ekhoneni man. Bheka phansi wena. Ufuna ungixabanisa naleenwele zakho zamahashe? Akusinwele zamahashe lezi Brazilian. Ayisuka eBrazilian yaso wena ungazodlala. Ye baba. Sukuma. Matala. Sukuma Matala man. Uliqhaqhala umuntu wena.
Qhaqha lo muntu. Sukuma madala. Kodwa wena mfana. Woza phangisa mama ungamoshela isikhathi wena. Sengime 2 years la. Uzongimoshela isikhathi phangisa. Yabona nini? Manje ngabehave. Ngeke sambe la. Seswana? Seswana? Sure. Hey baba, phansi. Phansi baba manje ungiphisela isikhathi lo muntu. Phansi, beka phansi ngibheke wena madala. Yazi manje lento enzayo emthethweni lana. Madala. Lalela mfana. Hayi manje madala man. Wena mfana. Madala. Mamela la madala. Uzoya lapha e-basement nemadala. Bese ulanda i-ID yami. Siyezwana madala. Okay. Kodwa manje asisheshise madala man. Hamba madala. Sheshisa madala. Lapho umfana usibambele khoneni yimi Xolani uMusa uJabu sisithukile ndathi lapho cishe ngayichamela ufunana sesifunana ne-ID. Hey, just relax man. How? Relax mina funeke uyabona ukuthi sizohlala la yonke nje le afternoon and mina kumele ngiyenze amazipho. Ufuna usidubelisa ngihlala? Sizame nibheka kusizana ukuhlala lana. Hey mama, you keep acting ngathi boyfriend yakho. Boyfriend yami kuphi? Ufuna ngiyengizoloku ngihlezi lana mfundisi. Salo ngiyavala. Wenzani? Just leave this fine. Akihane ke spana yi mara nthotsa moke masipha. Bekumele ngenze something like ngifake i-effort ebhaya to get what I wanted from labantu laba base Home Affairs. Ngazokuthini mfana? Lalela kahle. Lento enzayo ayilunganga le. Noma yeke ngikhuluma madala ulanda i-ID yami lapha yana. Sokhona ukuthi sonke sihambe siye ekhaya, ne? Kodwa ayikho emthethweni lento. Madala man. Hey, usangidonsa manje ungibambe ngamawashini manje sengasemnyango lapha. Uthe hey mfuna yabona ma-ID usufaka nesilungu mfana udokotela manje yabona ma-ID. Hey ngempela masifika ngaphana ngasemnyango bayikhipha i-ID banginikeze ngithathe. Ethi ngicabanga ukuthi okhoye yabona ke manje la fanele sicabanga. Yona ngempela. Yona lo madala. Nalento kade ulwela mfana. Na ID yakho mfana. Mama bathinayo sisi. Nathi Nkosi. Nathi Nkosi. Sheshisa. Shit. ID yantwana erithola kuri dusting fela kuri khoneng. Idro esingajwalana nokuthi silithinte ukuthi lifike lapho kanjani angazi. Nkabere skada ro ibatla ora nkabere sayithola. No. Thathe dia. Yes. I think wena unikeza. Baba mina wayenwayi. No. Hamba unomfana. Asabe sithuza ngokho. Hey, madala. Unganyakazi. Ngithathe ngiphonse lapho ithi na ID yakho mfana. Ngiphonse lapho. Ajabula idubela maya lapha nesabheka ID ngokukhulu ukushesha ngigqume. Hey, nenzani nina? Okay, rarasha ro kantwana ye-ID. Sisiyamfuna sithukile. Nayi ID yakho. Nayi beyifihlile mama nothina. Yekantinde madala. Enye futhi. Hey. Netha la. Masithe phasishini sithi siyomnikeza. Khulu ukushesha ngigqume. Thathe sami sami ngisidonse lapha. All of the sudden ke commotion maphodisa atletse pleke. After 2 years madala.
phethe 2 of the best. Yeah? Sekulungile madala, sekulungile madala. Ngisidonsa lapha ngikhokhe masitana. Sekulungile madala. Yeah? Sekulungile madala. The best. Shaya inhlamvu yaphezulu. Ambuke mabu athi phansi mayifaka phansi kodwa ngimphinde ngathi hey. Yabona manje ngimphinde ayikhona ngasasithele ngomsana konuka la. Ngathula ngambheka. Ngisheka ngathi ayikhona nakhona ngakulungile ukubulala. Sesomfana usenempilo angimyeke.